Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi bengamaphoyisa bayafuna ukwazi ukuthi kungani lo msolwa ubese ngaphandle ebeseke waphambana nomthetho izikhawu eziningi kangaka. Indeed, this guy has been arrested 16 times, cases withdrawn 12 times, and he has been sentenced 4 times. And you would really love to know what still makes him to walk around when the guy has been arrested 16 times, 9 times for stock theft, and the other times for other things. Ungqongqoshe wezokuphepha kombuso uDlodlo uthi kubhlungu okwenzeke emndenini kaHhorner wathi akungabi khona umuntu ozosebenzisa lesimo ukuze kufezeke izinhloso zakhe. The Hhorner family would not like any of us to score cheap points on the death of their child. No family should ever have to lose a child in the way that the Hhorner family lost their child. uHhorner watholakala eshonile eplazini iDeru eFree State ngomhla zimbili kwephezulu kanti amaphoyisa athi wayelimele ekhanda kanye nasebusweni eboshwe ngentambo entanyeni waseboshelwa esigxotsheni. Kwatholakala ummese endaweni yesigameko kanti imoto yakhe yohlobo lweToyota Hilux yatholakala inamanembe egazi. Ngosuku olulandelayo amaphoyisa abopha abasolwa ababili okubikwa ukuthi batholakala nezicathulo kanye nezimpahla ezinegazi. Lelo gazi lithathiweke layohlolwa. Abasolwa okunguSekwethu Mahlamba kanye noPete Matlaletsa bavela enkantolo besolwa ngokubulala losomabhizinisi icala labo lahlehliselwa uLesihlanu. Ngenkathi bevele enkantolo labasolwa kwaqubuka izidubedube abalimi befuna ukubadla dlaza kwagcina kungqonqiswe ngomlilo imoto yamaphoyisa kulesigameko. NguCalvin Dlodlo weindaba zeSABC.